yakhoza khona abacompete nathi. You see, uma abantu bayazi ababa kusebhizinisini awubi nomuntu ocompete naye kodwa ufukuyo ukuthi amaluphuza akhabuphi. So thina lisitha sethu siyodwa sathana. Manje awukwazi ukulwa nomuntu ungamazi ukuthi uwekhe kuye. Yabona into yokufuna izinto akufanele siyikhathaze ngezinto. Kufanele siyikhathaze ngophethe izinto. Iball player akesishumele ndawonye bhuti. Hey, uyatshela qiniso. Hey. Akufanele sikhathaze iprinciple kaNkulunkulu. Psalm 37 uthi sithokozise weJehova khona ezokunika okufiswa inhliziyo yakho. Jesus. Akufanele wena ufune izinto owazi ukuthi udingani lo ithokozisa ngayo. So manje sokunika uNkulunkulu manje kwenza umsebenzi omzimo wakho. Kanti enye principle eze noJesu uthi ufuna uqala umbuso kaNkulunkulu bese kuyanezela. Manje uNkulunkulu uyehluleka ukunezela uma kusafuna wena ufuna izinto. Fanele ufune umnikazi wezinto. Amadodana kaKhora athi mami nawe uNkulunkulu nakho konke. Akusikho isidingo sokuyifuna into ngoba uNkulunkulu akazela kanani akavumi ukushelele uma silala uyavuka. So wena musuku uyikhathaza ngokufuna wena funa umbuso uzobusa udingani. Abantu abakhulu abasebenzela uhulumeni they don't worry about phepha kwabantwana babo nemizi yabo. Yeah, bagadele ngoba bona basebenzela uhulumeni. Nathi ke masifuna la fanele sifunde ukuyithokozisa naye bese yesiniko ukufiswa inhliziyo yakhe. Yena akanayo inkinga ukuthi ufunani kodwa unenkinga ukuthi awuyithokozisi ngayo. Uma ungayithokozisi ngayo ngeke usayithola into oyifunayo ngoba into oyifunayo ihleli lapha kuyithokoza. Akafuni namandla akho mayizokwenza into kodwa uyagada ukuthi uyayithokozisa ngayo. Uma uyithokozisa ngayo kwazi ukumnika into obungacabanga ukuthi nakuyingeza ngoba uyakwazi ukuyifunda inhliziyo yakho. Ngoba silapha nje ufuna ukuthi uzofunda inhliziyo yakho uzofunda nesifo onaso noma sasishongo ngoba indawo fanele sibalo fanele bayibhedesta noma ukhamba nesifo sini uma kuyazamazama ichibi ngoba umuntu uyangena. Nansi tenibamba asiyeke ukuyikhathaza kodwa siyikhathaze ngayo. Hayi asiyeke ngona sifunde lelizwi kuze kuzobalula intazamo ukisho. Ake sifunde kancane phiyani babi ngangena kancane. Ake sifunde 1 Samuel chapter number 10 verse number 1. Bese sifunda 1 Samuel again chapter number 16 verse number 1 and 2. 1 Samuel. Okay. 1 Samuel chapter 10 verse number 1. Be lifted up higher, higher, higher. When they praise His glory, His glory comes down.
verse number 1. uSawulu uyadotshwa nguSamuel abe inkosi. Verse 1. uSawuli wayesethatha umfuma wamafutha wawathela ekhanda lakhe wamanga wathi angithi uJehova ugcobile ukuba ube ngumholi wefa lakhe na. Yabona ke isiZulu siya gecha kancane. Ke sifunde kanti ithini King James? Awusho ithini NIV is NIV. Then someone took a flask. Then public about a flask. Took what? A flask of olive oil. And poured it on Saul's head and kissed him, saying, has not the Lord anointed the ruler of his inheritance? Amanye athi is anointed to be a commander or a captain. Kodwa ake siyeke kancane sizoya nje lapho school. Ake sifunde ke First Samuel again chapter number 16 verse number 1. Ukugcotshwa kukaDavide abe inkosi. Verse 1. uJehova wathi kuSamuel uyakumkhalela kuze kube nini na? Hey Nkosi yami. Ngokuba ngimlahlile kuba angabe esaba inkosi phezu kuka Israyeli. Ubeka sister. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha uhambe. Ngiyakuthuma kuJese waseBethlehema ngokuba ngizibonela inkosi phakathi kwamadodana akhe. We lift him higher. Abantu ababili bagcotshwa ngumtho yena. Kodwa lo mnye mayigcotshwa uqala ugcotshwa ngamafutha akwi-flask. Yo. Kodwa magcotshwa owesibili amafutha asophondweni. Jesus. Hey. Ngoba lwehlukile ugcobo lwe-flask nogcobo Lapho ugcotshwa kabi welusa imbongolo ntenge kunikele nangayo. Na kugcotshwa kabi zilahlekile baba. yo. Ngashumayela kule wagcotshwa zilahlekile. Ulahleka imbongolo into ekunikele nangayo nazo ilahlekile. Kodwa umuntu ogobayo munye kodwa ugoba abantu. Kodwa lo sibili uyagcotshwa izimvu zivikelekile. Sure. Ay, share the camera. Nayo ma egcotshwa. Twa, you see? Akamsikuthi. This is a local church leyana. Namsakuthi. Uyazi local church ngiyayithanda lezi nsukwana baba. I'm very sorry for that. Just
my spirit yesterday. I was touched with this because it's very important to me. Nakhona wagcotshwa wafakwa kwi local church ngoba uzothiwa khona abantu abahlangana nabo kwi local church ngoba if uhlangane nabantu aba-prophetile now you end up being kodwa imbongolo ilahlekile la manje ke ugcotshwa ngogcobo lwamafutha oqhamuka kwi-flask alukhambi from entweni original uma into izokulimaza ivele kusheshisa wathi eqala ngwasuthiwa you are the commander of the army, you are the captain of the army ngoba usithi amazokulimaza siyakusheshisa shesha ube mkhulu jahe kanti uzophelela endleleni kodwa uma uthola into eqhamuka ophondweni it is steady but uma kuyiwa ngizogana nawe uzothisha ma uyoyinkinga ke mawejayela khona abantu abangadli ukudla noma usumnikeza ukudla kakwazi kodwa uzo-attack kalula mawungadli ngoba khona izifo ezingena ngoba ungadlile i-spiritual immune system yakho masiphansi izifo zikamoya zingena kalula asiyeke kodwa le lo muntu uma egcotshwa lo ogcina uDavid ugcotshwa amafutha aqhamuka ophondweni lo amafutha aqhamuka kwi-flask kodwa uma qedwa nje kuthiwa hey lalela imbongolo tholakele ekhaba worried about you yazi ngalahleka into ngawe kodwa sibe worried about you because you are still here kodwa khona into yalahlekayo but we are here but we are here kodwa khona into engekho ba worried outside about you ngento yalahleka but here you are the commander of the army ngiyazi vele sokuyimele etuqina kancane uNkulunkulu ekhuluma noSamuel into yokuqala uthi uyomkhala kuze kube nini ngoba ngenzeka ukhona kodwa kuyakhalwa ngawo akhona manje uzwile lapho uyokhala kuze kube nini awufunde lo verse imnandi kabi nje uyokhala kuze kube nini le ndoda eyangena ilahlekelwe izimbongolo yafike yasefa yanikhinile lena le uzose uthi uyokhala kuze chithi bakhala abazalwane uyazi uthi ndaba uthola ugcobo lwe-flask ugcobo lwe-flask lenza uzeqe iy'tephu kodwa ugcobo lwamafutha lusuka from A luthi B luthi C luthi D up until you reach uthi uyokhala khona abantu uyokhala kuze nini awuqhubeka kancane tshoni ngemfundo since I rejected him as the king over Israel kuyenzeka kube khona kodwa kanti uNkulunkulu kulahlile thina sakugcinile uhlakaniphile umuntu ogcotshwa ngamafutha aqhamuka ophondweni noma ngakulahla uNkulunkulu thina ngeke sikulahle noma simlahle noma eselahliwe uNkulunkulu samnikeza iposition noma semfika selele ethi ngabe ngiyanquma manje uthi no ngeke ngibeke isandla umuntu usathi ugcotshiwe kodwa uNkulunkulu umlahlile ngoba ugcobo lophondo alifuni ukuphindesela uyazi impindiselo kwengaNkulunkulu kodwa le-flask liyakhompyutha phela into abalwela ngayo ngibona ababengabangi lutho ukuthi lo ukwazi ukwenza ngcono kanti lo akakwazi ukwenza njengalo ukuthi wangena vele lahlekelwe izimbongolo
nakhona ulusa izilwane ezimbi ezistubborn into engeke yoshisa ngawo umnikelo nazo zilahlekile lo welusa izimvu into ongayihlaba uyilethele kusomandla ibe ngimnikelo omnandi naye manje uzothola ugcobo wegcobwa vele zikhona siphelele uthi-ke uyokhala kusebenini khona abantu esingakhala ngabo kodwa basihlupha nathi asazi sothini futhi ngasibenze lutho bahlupha ngisho enkonzweni mhlawumbe lapho uney'ngilosi uma ngibheka nje umoya kaNkulunkulu nje bahle bonke la bantu ngiyakutshela kodwa ngolibona thina utaku lona into ngeke uyinqede isikhali esithandazo zizile sitheke simzilele namhlanje wangena elahlekelwe izimbongolo baba nogcobo kwami une flask ulahlekelwe imbongolo ithenge namsebenzi ayina sesilaheni thina ama-Afrika sidla asidayisi ngeke uyithole mhlawumbe bayidla abanye ngithi thina amaZulu cha ngingaphi ngiyaphosta ngiyaxolisa mhlawumbe bayidla besutha ngazi noma ezinye izizwe kodwa thina sidlo buyanuka futhi ayidabulile kodwa uyelusa kuyenzeka kwelusa into engeke ukusize naye ikulahlekele yes manje kuyabona ngathi bayakhala uthi-ke ukhuluma nomprofeti uthi uyokhala kuze kube nini ngoba lowo muntu ngimlahlile thina samgcinile nkosiyami simlahle ba noma engavelelwa yini siya ekhala yakhe siyongcwaba mayinenkinga senze negrosa uthi ulahliwe babaye cha thina esingeneleyo khona siyithokoza ngaye esazi ukuthi ngoba ithokozise ngoJehova khona siyabuye thina ukuthi mhlawumbe swele ukuthi nkosiyami ngilana ukuthi siya bavamisa ukutetema kakhulu bane influence why bathola ugcobo lweflask a fake a Falcon anointing kodwa mfana othola olophondo this is originally anointing naye uthola ulahlwe ekhaya kanti uNkulunkulu umthathile wabolophondo ikulanda usudeliwe abakwini usudeliwe abasemsebenzini kodwa lophondo wafika uyaskena waba ngokuzela uhulumeni wase South Africa esikhathi kufuya inkululeko khona into siyasiyenza mfukashenge mawuzoqasha uqala uyoskena emaphoyiseni kunathi akusena into ogqekeza amabhaka wangena zonke igebengu eyiphethe iflask anointing zamgila igodi ngoba laba bane flask basheshe bathola ama position kodwa laba abanophondo benza kancane babonakala khona into engizona namhlanje baba there's a flesh anointing more there's a flesh anointing to this church. There's something gonna happen. Even those people abangenamandla bezobenzisa balwe bafo ngoba lo luphondo lunamandla lo amafutha anamandla uma lukuthatha bedelile ekhaya ngoba wayedeliwe ekhaya kuriskwa ngaye endaweni enengozi amadoda amade ahleli abukela umvalo yena akekho yolusizifu we-risk taker uma kufika umprofeti ubathola abahleli babuka generation angisho ukuthi kubi ngo bear man nona angisho ukuthi kubi man ngiyaxoxela nje kuthi nje labantu bahleli nje lo onento akekho
nakhona bamlahlile bengamlahla abantu kanti uNkulunkulu uxoshile. Always fast lusheshela ukuthathe kanti awukazi lutho. Olophondo luza kancane uthi uyokhala kusebenini ngoba lo muntu ngimlahlile. Yenzeka kube umuntu olahlwe uNkulunkulu kodwa operator awusashayi nangomphili ngamini ngemphazo ushaya ngomphili awuzwakali noma izinto uthintwa ufake artificial leg awunayo ama senses spiritual senses awubazi ukuzizwa izinto ngisho ngathi khona abantu abathile namhlanje. There's a fresh anointing. Pastor, there's a fresh anointing to this church. Uzovusa abantu abasha with the new ideas, with the new power. Babona imbono. Bathola uqobo lokho. Uthi umuntu kaNkulunkulu hey uyangikhatha ke namhlanje. Uzongibulala uSawuli awuzwe nje kwakumbulala kodwa uyasa operate. Akhona amafesi asho njalo ngifuna ukuchitha isikhathi ngafunda uthi hey mfundisi uthi uNkulunkulu uyariska ngamanje uzongibulala lo muntu uma engahlezi ukuthi ekhona sengiyogcoba umuntu kuyenzeka bebe khona osubabonitha bezi kahle. Don't quit. Siyezi isikhathi sakho wena ithokozise ngoJehova ngoba khona afuna ukunikeza yona. Uthi ngiyamsaba uzongibulala. Yazi lotho yabo lo muntu amoto wakwazi ukubulala umuntu kaNkulunkulu. Amnakamba mama utshela iverse lapha lithi ngiyamsaba ukwenza lonto ngitshela inzima umdla ezwe ikhanda lami lizodliwa zinyoni zezulu. Uthi hey uNkulunkulu ngicela uye ngilahle ngazi ukuthi wathi baba kwami ngilahlile lonto wena hambe ugcoba lo. Yenze kube khona kanti sulahliwe uNkulunkulu uvusa abantu. Namhlanje ngizwile ngisuke ekhaya nje lento engizama ukuye ngizama ukuphuma lapha ngiyaphuma emotweni ngathi is it right what mongo no iyo lena baba where's the umqhikho yiwo lona there's a fresh anointing khona abantu mabuthi owazi kahle ugcoba uthi uyagcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami yachichile okuhle nomsa ngoba this anointing likwazi uku-attract izinto ezidingayo awubusayilwela ziyayisela ngoba uma intaba kaJehova iphakama phezu kwezintaba zonke yonke imfuyo yogobhozela khona abantu bawutshenana bethi uzansi entabeni kaJehova yosifundisa konke ngoba is anointing tata ngizwa that's connect ngashiyele lento ukhona bazoyithatha lento baba uthi uzongibulala awuzokuza indoda kaNkulunkulu yesabo umuntu uthi uNkulunkulu no wasemnikeza istrategy ke ngiyosifunda wasethi no just go there wasethi oh prepare lapha wa prepare wasethi before we start can I see your sons? Awusenzi kusibani ngibona athi sase izinto nje cha mina ke lapha ngathi amadoda ayikhulile eza nami ngiyabona nje abafana baba fit ngiyabona abanye ngathi badlala iboxer abanye ngathi badlala irugby ngiyabona hayi cha sisizwa noma sizwa bona fumo ongcwele wathi ngoba i-anointing yophondo baba iyasenza no up until to the last son usethi madoda yibo
la ayibi impela la kodwa but ukhona umunye umfana nje kodwa seweluseka siboni lento uzoyenza ingabanga ngaye siyamqhelaza wase yalandwa wathi malifika phambi kwakhe lwathamba ngoba lwanquma mayithi liyanquma lithi no uma kufika kuye lwathamba lwadedela ehlela phe kwakhe ngoba kuningi lapha ngitshela lona ngumbono egcotshwa nje ugcotshwa ngeforce yabantu ukuthi abantu bafuna ukufana nezinye izizwe wethu emthimkhulu umamfowethu ngiyofika lapha msakuyishintsha ayibemgqiqhibe nje ingahambi isiZulu ingahambi isingisi ihambela isinkulunkulu ngoba khona ezayo tatama uthi uma efika ke lo mfana ufike uthi ke ngoba uNkulunkulu uma egcoba ngogcobo lophondo izithe ezikulungisela itafula ngoba uthi ulungisa itafula la vele itafula laselungile sokusethi kudliwe kodwa ngeke kudliwe ngabana khona into ngeke uyithole up until uthi umzethu ulungisa itafula lami izitha ilaba fowabo kodwa sebemlungisele izitha zakhe yabo ugcoba ikhanda lami ngama ulungisa itafula lami ebusweni bezitha uNkulunkulu ngeke aqhelise izitha fanti enze uma ubona ngakenzeki ayikagcwali imabhida fanti igcwale yona I don't want to evangelize you as if you are not saved. Check indaba yophondo ngoba yona ezositshela ngendlela yabona imoto zonke sinamasondo awu4 kodwa kuyasho engine capacity uthi yakwazi ukudonsa amayinyuka lapha entabeni ayishunqi uma ethola lolu gcobo lomfana usethi hawu ngoba mawusunalo awubusayifuni izinto ingakhatha ukuhle nomsa kuyangilandela akufanele ufune izinto ugcobo lidonsa izinto ake ngitshela lokugcoba lokho no ngabe sike senza iphutha uma useva umfundisi yabona uthanda dedicated for umfundisi angeke uyibe into yalonyaka ingathatha 4-5 years 10 years to come bayeka abangathi bayawina lithi iBhayibheli ungabi nomhawu ngabantu abanenhlanhla namhlanje ngishumela ngenye indlela Nkosi yami shame yazi siyabanda nomfundisi ngishisa impela namhlanje ngizokhonta ngishisayo ungabi nomhawu ngabantu abanenhlanhla ngoba bazosiwa mashinyane babule njengotshani kodwa unayithozise ngoJehova khona